singakanani ngobekeze ngomisitha zami singakanani ngobekeze nani Gogo Mseleku lo niyamazi Gogo Mseleku abaningi bayamazi Gogo Mseleku uGogo Mseleku unenkinga la kulezi insuku kunesigebengu sisebenzisa isithombe sami lesi sigebengu sangapha ngakoXhosa sisebenzisa isithombe sami bese sifaka izintwana zaso sizibize ngami senza izinto sifuna imali kubantu sifuna ngami lesi sigebengu lesi ngasitshela ukuthi hayi ngizosibamba ngeke ngizokuthatha isikhathi esingakanani ngisitshelile waziba lo sisi lo mangabe usisi noma ugogo noma yini le angiqondi ukuthi usisi noma yintoni ngicela ukumtshela ukuthi ke umhlaba ngendlela omncane ngayo sangimbambile unenzuzeko qhawuka ngizombona ngizomveza esithombeni ngoba ngicabanga ukuthi befuna itrend ngalento ayenza ukuthi athathe isithombe sami ngaziwa kangaka ufune ngibizwe ngesigebengu ngenxa yakhe yena ebamba inkunzi kubantu sengikubonile nonzuzeko qhawuka ungakulibali ukuthi umhlaba mncane sengikushese ngazi ngakuthola nonzuzeko ngiyakwazi ngisho ukuthi ukuphi manje ukamdakane emafusini maphi bantwana ngikhumbuzeni emagombeni emafusini sesikwazi kahle la ukhona bengeke ngithi ngilapha abantu ngiyinyanga ngisindisa abantu ngihlule ukuthola wena nje ukuthesa wena ngithola sengitholile futhi uma usaqhubeka ngifuna sihlangane nawe entabeni ngezulu manje sishane ngalo ngizokubona ukuthi sikubani ozogcina uma kuukuthi wena uzophumelela kulento kusho ukuthi wena uyothatha kubo yimina uyophenduka ube uGogo Mseleku ngalelo langa mzane wena wabulala mina bese ushintsha amagama ami nako konke ube bona ngiyokubona ukuthi wakwenza lokho uyonya amasimba mina ngahudisa uhamba qhathaza amasimba manje ngiciphe izingcili zonke hamba uyichitha yonke indlela uyabona manje ukuthi ngempela uzama ukuyilungisa lento khona into ezokwenzakala uyabona ngoba bufuna itrend sisi futhi nawe soka lakhe benifuna itrend angithi nizoyithola yabo mhlambe yoshona kusasa ninenqwaba itrend enizoyithola ngoba ngisazonifaka ku Facebook ku TikTok yonke indawo nina nikwazi ukuthi bathi abantu bedumile nikwazi ukubahlambalaza nibehlise isithunzi sabo ngoba wena lento ubuyenza ngenhloso yokwehlisa isithunzi sami ukuthi ngishone phansi abantu bangibize ngesigebengu wena sigebengu ndini nonzuzeko qhawuka wena wasemafusini ngiyakwazi sengahamba ngizengene gaga lapho ngisho location sengiyitholile ngangena gaga lapha endlini ngizofika ngelinye ilanga makukuthi lento uyayiqhuba khona into ozoyibona izokwenzeka uzobona ucabanga ukuthi uzoganga wena ngeyinyanga ilapho ungaganga ngomuntu owazi umuthi uyitshela ukuthi wena uzombamba inkunzi hayi sebenzisa isithombe sakho sisimusa wenza ubugebengu uyabona engicela ukuniqwashisa ngayo balandeli bami ngisho nabangakalandeli abayongena bafike babone lama video lapho ngicela ukuthi baqaphele inamba yonke into izotholakala enzansi uma umuntu eyofaka imali kwi-account yami angifake eShoprite njengoba nanibona ama-video esho ukuthi angifake esitolo imali ngibalekela zona lezi ey'njengononzuzeko ngoba zenza kanje zithatha imali zithi ifake esitolo ngoba zingeke zikhiphe i-account owesuyibona ukuthi ayizocorrespond ukuthi ibize wena nesibongo nakho konke so-ke ngicela ukuthi kungabikhona noyedwa umuntu ozofaka imali esitolo noma ngabe kusiphi isitobo noma ngabe kuthiwa ilokhuzana into nje i-wallet ungayikulinge uyifake imali uma ufaka imali kwi-account wami isuke izokutshela ukuthi NP Mseleku ngishadile nguMrs Mseleku NP Mseleku ufuna uqaphela lokho uma ikesho omunye umuntu ungasayifaka imali yakho ubuyele back kumina ungifonele ungibuze ngoba nasi sigebengu nonzuzeko esesisibambile namhlanje ngisithungethe nje ngasithola ngithenje umfafathi into zami kancane ngasithola hamba ngeke ngasithola mfana ngiyakutshela ubani yena bengisamyeka ngifuna ubona ukuthi uyaqhubeka uthe meshintsha efake isithombe ngathi uyaqhubeka ngathi hayi yabona ngiyambamba ke manje sengikubambile nonzuzeko ngiyangena lapho nomnini mangithanda makuukuthi uyaqhubeka nalento oyenzayo hayi ngifuna sihlangane emafusini mfana entabeni ngasoqhuzana khona nawe Hello. Yebo sawubona ninjani? Kuhle kunjani? Siyaphila nathi. Ugogo Mseleku engikhuluma naye? Ugogo usentabeni. Angezwa? Ugogo usentabeni ifoni lapha kum because ngisebenza nomama. Cha umama uya entabeni nabantu basebenza ngapha. Ugogo usentabeni ifoni uyishiye kuwena?
Yeah, because mana ndisebenza naye ngisinkinga zincane. Oh, uthwasa wena? Yebo. Oh, okay. Kunento ebengifisa la ukuyibuza kugogo Mseleku cause bengifisa khona la ngingambona khona ekhuluma ngezinto zabantu besifazane. Angazi noma mhlawumbe ungakwazi ukungichazela noma mhlawumbe ngibuye ngifone sekubuyile ugogo. Ungayichazi ke ngoku ndingakwazi ukucela ukuba ulinde ugogo okanye ke ndingakwazi ukuyisiza lokho. But ukhululeke ube free. Oh, okay. Ngabe ngicela ukubuza ngiyakuzwa mkhulu. Uma ngabe mhlampe ngifuna ukuthi ngithunyelelwe-ke so kufanele mhlampe ngenze kanjani? Ngifakaphi? Ngifake ey'tolo, ngifake ebhenki imali ngenzani? Nithumela kanjani? Liyeza lona ndizokuthumela kwaPep, wena-ke uzondithumela apha uPep useduze apha kuwe. So ke ngoko mna ndizoya phaa kwaPep kwalapha then ndizofaka express. Like express uzothunyelwa namhlanje, ngomso ntambama uyalifumana. But ke wena into uzoyenza uzoqala uthumele le imali yakuthumela le liyeza. Once ke lifikile phaa kuwe ulisebenzile, then ke uyagqibezela ukuthumela le imali. Njenga-500 xa kuphethiwe konke. Oh, imali ngiyithumela kuphi baba? Uzothumela kukhadi lami ka-Capitec. Gogo sifonelo. Awu. Hello. Ngicela ukukhuluma noNonzuzeko Nzuzi-Khawuka. Ubani? uNonzuzeko. Nonzubeko. Unzuzi Khawuka. Yebo. Ufuna ukuncede nganye. Ngingamthola yena ocingweni. Usemanzini manje khona abantu abadandaza khona semanzini gogo. Oh, okay. I know. Ngicela